Njengoba izwe lisaqhubeka nemibungazo yenyanga yabesifazane, umphakathi wase Ivory Park uthukuthele uyaveva ngodaba lokubulawa komunye wesifazane. UDorcas Rathokane obeneminyaka engamashumi obedume kakhulu ngokuthi umamnes ushone ngolesihlanu ledlule kanti Kusolwa abehlekisana naye ngalokhu. Umshana wakhe uthulisile mabuza uchaza kabanzi nesihluko asibona. Mangifika la ngathola bomakhelwane bami lapha bathi kimi ngena uhambe uyobona. Mangifika la ngathola umkamalume ahleli la embedeni, ngaphuma ngakhala zange ngikhulume naye. Uthulisile uthi wabe esexhumana nodadewabo kaDorcas uBeauty nothi akakwazanga ukubekezelela akubona. Umbona kwami kahle kugcinela sebabiza mina ukuthi ngizosayina amanye amaphepha. Ngingagibela ngahamba naye umsayinela ngambona aku-ICU uthola ukuthi ulimele kangangokuthi bengisaba nokumbheka. Emva kweinsuku ezimbalwa kwabe sekumenela umamnes. Ngamfisa mina lokho ngambuza ukuthi uwe lo hlala nonesi wathi ngathi manje wena njengokuthi lunesa wabugogo angaka wena umyekisa abangani bakhe umyekisa bonke abantu into engibhora ngayo uyamshaya umshayelana. Kulabo abebemazi bonke bavumelana ngokuthi ubenakekela wonke umuntu obambe njengemeya yaseGoli kanye nowengamele ezokuphepha bavakashele umndeni. Last week as the city were launching a Women's Month and we launched a crisis line on gender-based violence. Little did we know that today we'll be here in Ivory Park to witness what has happened here today. Uthabo Mkwena oneminyaka engamashumi utheswe icala lokubulala kanti kumanje usadokile. Kulindeleke ukuthi avele enkantolo yamanje yasethembisa ngesonto elizayo.